Yebo baba njani? Sivukile njani? Hayi sikhona. Baba ngithi ngibuze la ukuthi kambe wawuthe sikusize ngani? Bengicela ukuthi ungisize ukuthi ngikwazi ukuthola imali yami engango-7,500 enganikezwa uDinala Farouk ukuthi angithengele part wemoto azange angithengele kuze namhlanje. Okay. Ubuke wazama for payment izo. Angizwa? Njengoba ngikuthumele nalama proof of payment I'm sure wabone lapho ku WhatsApp yakho. Okay. Ubhuti lo wayethi akuthengela amaphathi emoto umazi kanjani? Wathunyelwa elinye iphoyisa lesikhathi ngilahlekelwe imoto ukuthi uyena osebenzisana naye uzangisiza ukuthi ngithole imoto yami lento nje isemalawo. Iphoyisa lona lazi kanjani? Ilona kade liphethe le case yokulahleka kwemoto yala ekhaya. Okay, sicela sichazele ukuthi laliphethe icase yokulahleka kwemoto yakho. Yebo, iphoyisa lelala eMzansi lase Interpol. Okay. Awuchazeke baba ukuthi iphoyisa kuze kufike ekuthenini senabangani usuyalithemba ukuthi ungalinika imali yokuthi unganika umuntu oreferelwe yilona imali ubuthemba kwasukelaphi ukuthi nize nizwane wena nalo? Le phoyisa uze lethemba anti sazi sala lisebenzela khona le Interpol ePitori. Yebo. Qhubeka-ke baba. Alazi kanjalo. Laselithi ke hayi lizawuthumela umuntu osegunyaziwe ukuthi uzasebenzisana nabo la eMzansi. Lo Dinala Farouk. Ngempela ke lamthumela wafika la ekhaya. uDinala Farouk uyini yena? Unasikeni akalutho kahle umuntu labo ufana nama-friend banama-taxi labo ama-taxi shop la eMzansi. Lo muntu loyo wokufika? Wokufika seMalawi. Okay. Iphoyisa ilona elathi hamba uye kuyena? Lamthumela la ekhaya lona lamnikeza location waze wafika la kwami. Okay. Ngicela ungichazeleke isitori ukuthi wathi mayefika lapho kwakho kwenzakalani? Wayesethi ukuze akwazi ukusilungisela indaba le moto elahlekile uzodinga simnikeze imali. Samnikeza imali engango-13,000. Imake bafu, imake. Wathi kuwena ukuza kwafika iphoyisa lokufika. Kwafika sorry ngathi ngiyaphazama. Kwafika umuntu lapho yebo uDinala Farouk yebo waseMozambique waseMalawi. Wasemalawi ethunyelwe iphoyisa langazisa kuthiwa azofika ukuthi uzafika umuntu kanje igama lakhe uSibani wakwaSibani. Okay. Yebo. Wathi mayefika wafika wathi ke ukuze ahamba eMalawi ucela ukuthi simnikeze imali azofika abe adlale phambili ayakhona ezomgada kahle imali. Samnikeza imali ngo-13,000. Nilahlekelwe imoto nina nayo report epolice station ukuthi nilahlekelwe imoto? Yebo, njengoba ngisho ukuthi leli phoyisa lona laliphethe le case lona lalivele liphethe le case yale moto. Okay, iphoyisa elaliphethe i-case number? Yebo. Kahle kahle umseshi lo owathumela umuntu ukuthi akeze lapho kunina nizomnika imali yokuthi ahamba isephi? Mozambique? Emalawi, okay, Malawi yebo. Okay, nathi senimnikile imali kwasekwenzakalani? Wahamba waye eMalawi. Okay. 13,000. Mayesefika le Malawi
wafonela thina wathi le moto nayo uyayibona la. Kodwa ayikho into asisiza ngayo emva kwalowo. Le mali ovele nje yakufanele ukuthi yagcina ngoba phela ayikho usiza sineze. Imoto sayithola last year. Sengiyithola omunye umngane wami semalawi engamthola ngale ngaxhumana naye wazi imoto izitholakala. Imaki kusho ukuthi leli phoyisa lo muntu elalikufakele yena akazange akusize ngalutho. Kunjalo wabuyela-ke ephoyiseni usuyolibuza ukuthi lo muntu obungithumele yena phela imoto ayitholakalanga ngalo 13,000 enginike wona iningi le mali ukuya eMalawi akusiwo u13,000 phela kufana nokuthi imali yokuthi ngingathenga ngisho enye imoto ngaleyo mali. Kawusho ukuthi anti wayesethi njengemali ezomgadi ekunasikene ekubhukheni lapha lazolala khona nemali yokudla kanjalo. Kanti akusiyena owakhona yena? Kwakuwakhona. Okay. Kodwa wathi ngoba uthunyelwa yithina fanele thina sithwale indleko zakhe zokuya le eMalawi. Okay. Nase manibuyela-ka ephoyiseni senichaza ukuthi uthini lathini lona? Iphoyisa laselithi hayi manje seliza nomunye umbono ukuthi kanjani simnikeze isikhiya ahambe vele ayoyintshontsha le moto wathi. Kusho iphoyisa kanjalo kuwena? Lasho kanjalo. Angizwa? Yebo iphoyisa lasho kanjalo. Lasifike lo mbono ukuthi lesinikeze yena lo mfana ukuthi ahamba ayintshontsha vele le moto le eMalawi. Okay. Yeah. Wathini wena? Hayi nakhona-ke hayi ngayithumelela liphoyisa-ke lesikhiye semoto ngoba akunesipele. Hayi nakhona kwahlulekeka azange akwazi ukuthi akwazi ukuyeba le moto. Okay. Waphinda wena umseshi lo okhuluma nawe lento? No, iphoyisa lase-Interpol abona abasebenza ngamabhoda abasebenza la ngamabhoda. Kodwa eliphethe icala lakho? Yebo la eMzansi. Okay, leli lokuthi wena walahlekelwa imoto. Yebo. Okay. Masiqhubeka-ke istory-ke kwase kwenzakalani emva lokho? Hayi kwahluleka-ke futhi nokuthi ayintshontshe-ke leyo moto ukuthi ayintshontshe kwahluleka-ke lo. Lo Dinalo Farouk wahluleka yasikhiye babuye bangibuyisela-ke sona futhi isikhiye. Phela ngithi imizamo yakhe ihlulekile and futhi wena wamnika u13,000 wathini kubona? Akahleka sona ingwenya ezinye asimnikeza cishe imali esamnikeza is about 25,500. Malini? Yokwenza lo msebenzi. Ngoba wathi mayesefika ngalo wathi umkhulu wakhe uthe ufuna imali enasikeni ufuna inkomo yakhe kube u10,000. Ima-ke bafu ima kancane angithi before ahambe wathatha 13,000. Yeah, wathi masefikile ngalo 13,000 wasethi hayi umkhulu wakhe ukuthi alungise le moto ukuthi lo muntu akwazi ukuzibuyisela le moto ufuna inkomo yakhe ibe u10,000. Kahle samfakela sorry baba. Kahle yena waye enyangeni futhi. Wathi leyo wathi umkhulu wakhe mayesho. Wathi leyo nyanga leyo izokwazi ukuthi yenze labantu abayitshontsha imoto bayibuyise. Ucela 10,000 sawufaka ku10,000. Kushuthi sekumalini-ke manje seku 23,000. Naleli phoyisa liyazi lona? Liyazi nale phoyisa. Walifonela nalo alitshela ukuthi sekwenzakalani? Yebo. Lathini lo? Wabuye wafona futhi yena lo Farouk wathi angazi emagula kumabhoda usevinje ipassport yakhe expire imali abantu bafuna ukuthi bagwazele. Sabe samfaka u2.5 futhi kulo 23,000. Futhi kahle 25,500 imali uFarouk ahamba nayo yakho baba. Kodwa nje ayikho into asisiza ngasenze sasizakala last year lakho ngikhiphe imali sikhiphe emalini
Ngiphethe 15,000 ukuze itholakale le moto. Senisizakala kwenye indawo. Sengisizwa omunye nami ngalaye lo omunye owasemalawi ukuthi hayi nangu umuntu ongangisiza naye wale Malawi wayidrayiva la eMzansi. Okay. Uyena uzazi wathothi sithintana vele umuntu vele laba anabantu lapha abasekhundleni eziphezulu ifamily yabo isekhundleni eziphezulu khona lapha Malawi. Okay. Baxhumana nayo ukuze sithole imoto last year bantu sithola abantu ngoJuly last year mangabhosi. Okay. So wena injongo yakho manje ithini? Mina lo okay le mzamo sesizile abo 25,500. Yeah. Lo uhlulekile ukuthi vele imoto ayithole. Mina imali efika ngifuna le yama parts emoto yami engamfakela ku account ukuthi ngicela ngithela ama parts wemoto. Waphinda futhi wamfakela enye imali eceleni. Amfakela u7,500 ethi yena hayi futhi wayela wayela kwami. Wathi hayi unomngane wakhe one spares lapho eThekwini. And ama-spares wakhona abiza imali encane. Okay. Nangempela ke nami ngakholwa ukuthi hayi nothi ngithenga ama-parts adurayo la ngokuthi unomngane wakhe one-spares le ngamfakela lo 7.5. Okay. Uzobe namhlanje angizaloke elayize ethi faka ama-parts athi kuneteksi esisuka le eThekwini eza la iStandard Town. Yeah. Ngihambela amahhala ngifike iteksi athi udriver akukho umuntu ophathisile. Awundoda ngoba uthi iteksi uphathisile ama-parts wami emoto athi hayi angibale itori eningi nje angingeza ukuthi itori esithini. Okay. Yeah, kuzobe namhlanje lo ngithanda at least awuzame ndoda ngophela le mali awusayibisa ngikhokhela kancane mhlawumbe 500 rand ngenyanga. Hayi lutho. Kuzobe namhlanje. Okay. Ngithi baba ngicela ke ukuthi ngithi kuzama ukumfonela ukuze sizwe ukuthi yena uzothini. Yeah, ngambambe nje ngalento engitshelo nje ezenza ufake gobela nje. Oh, kanti ubuyazenza ugobela? Yeah, ubuyazenza ufake gobela. Ngale mithi yamkhulu yakhe engasebenzi. Okay, yawumeke ngike ngimzama. Okay. All right. Ngiyabonga ngonyembezi. Ngiyabonga baba. Okay. Sayibamba ifoni. Sure. Webaf. Ngicela nje ukuthi ngiqondise nje izinto. Kahle mina mfethu ngingwenye edlezini. Ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. We baba khona ubaba la owathatha imali yakhe wathi uyomthengela amaphathi. Angiyazi le ndaba lapho le. Angiyazi vele. Angiyazi le ndaba vele le ndaba. Angiyazi. No, yini wena washeshe wathi awuyazi? Mhlambe maybe wrong number vele. Angiyazi le ndaba vele serious. Okay, ukephi nendawo ke wena? Ngisegole manje. Okay, lalela ke wemfethu. Sicela ukuthi uzame ukuxhumana nobaba. Okay, wayivala i-call. Awuthi siphinde simzame. This is the answering service. Oh, akasayibamba. Okay. 0. All right. Sicela sibuyele kubaba.
Ngonyedlezini. Yebo baba. Yebo. Simtholile baba uyaphika. Uphikani? Uthi nje akayazi leyo ndaba yena. Uthi mhlawumbe i-wrong number. Uyadlala. And lo muntu lapha eGoli. La eGoli. Yeah. Yazi into engizama ukuyibona ukuthi mhlawumbe ingaze ilunge la ukuthi kucreate ucingo lakhe. Yeah. Into engabalula. Bese socela ukuthi ukusipha isikhashana ukuze nathi sizame ukuxhuma ama sources angakwazi ukuthi asitracele ucingo lakhe ukuze sizo understand ukuthi kahle ukuphi nendawo. Okay. Sizobuyela kuwena ke ngekudala. Okay, ngiyabonga. Ngonyedlezini. Ayikho inkinga baba. Sibonke. Okay. Yeah. Okay, ngiyabonga.